my water. Why are you eating my bread? Those are the last 2 slices of bread. I mean, you could have went out and bought bread. It's not like you're going anywhere and stuff, doing nothing. Kuyosiza ukuthi ukuyeke lokhu kudedema lokho. Ukhumbule phela ukuthi akusekhona kwi-mention kababa wakho la. La imali hamba uthenga isinkwa. Are you aware that I'm going to school? I'm going to be late. I guess today is your lucky day. Waphela ukubuke wayithatha le mali le. Bungeke ube nayo imali ye-taxi. 20 rand okugcina lo emalini engishiyele ubaba wakho. Okunye futhi Mogele, fanele wazi ukuthi kusukela manje usuzo hamba ngenyawo uye esikoleni. Njengazo zonke ezinye ingane lezi. Wait, how come? The long distance.